Yabona, under normal circumstances abantu ongamatch nabo vibrationally, spiritually, mentally, labo bantu labo anhlangani, you won't attract each other or be intact. Yabo, you will always repel in one way or other. Ngobani? Vibrationally anhlangani. Yabo, uthola ukuthi yazi ukuthi khona abantu othi mawufika nje bavele bahlakazeke nje uma ungamatch nabo. Hayi ngiphathi makuyi high vibrational frequency, uthola ukuthi you don't get along nje. Kumele ukwazi lokho, vele kumthetho kumele uwenzeke. Hayi yonke kumele ikhathaze leyo. Mufika nje uthola ukuthi hayi they are not comfortable ngokuthi ukhona nje. That's the thing. It's not that they hate you, just that you don't match vibrational and you don't need to try to squeeze yourself to fit in. No, be unapologetic about that. But kune point engifuna ukulenza ke la. If that's the case, ukuthi abantu ongamatch nabo vibrationally, you just repel. Oyibuza ukuthi kwenziwa yini wena uattract abantu abawuhlobo ongalifuni. Hayi ukuthi inkinga ikubantu, inkinga ikuwe ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha. Uthi ngenzana noma yini, noma inini noma ikanjani, kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Akudingi ukuthi ucabanga ukuthi abantu bakusukela ke. Why wena uattracta lolu hlobo labantu? Kungani? Abakusukeli. It's an inside job lento yempilo. Abakusukeli. Why uattracte uhlobo lwabantu abanje? Yabona ngalo muntu lo onayo nje. Ake ngikhulume ngalento ekuthiwa yini i-romantic relationship nje. Ngangeni ku platonic one. Ku-romantic relationship abo lo muntu ostuck naye lo ohleli naye mbheke kahle. Wena ke loyo. Yabo loyo uwe ke loyo. Yabo. Ngoba that's what your reality tolerated. That's what your mental capacity and mental vibration on a mental state. I hate reality as with